Inkampani kahulumeni ehlinzeka ngamanzi KwaZulu-Natal Umngeni Water ithi amapayipi ayo nehlanza amanzi sekukudala okwenza ukuthi lenqalazinda ife njalo okudala ukuthi inkulungwane zabantu eThekwini namaphethelo bengabi namanzi. Isihlanza amanzi se-Reservoir Hills eThekwini sihlinzeka ngamanzi kubantu ababalelwa ku-8% eThekwini. Njengamanje sibhekene nokuvuselelwa kanye nezinye eseqhulwini okuzokhahlameza izakhamuzi eThekwini emasontweni azayo. Yonke imishini esisebenzisayo iyadinga ukuthi i-maintain. Ngakho ke uma ke siyeka singayi-maintain kodwa ngelinye ilanga bisiyafa amayifa ifele nje ukuthi ithathe isikhathi engabe khona amanzi. Thina sesikhethe ke siumngeni uthi ngcono sinakekele manje. Izakhamuzi zithi iphathe kabi ngohlelo lokuvalwa kwamanzi okuhleliwe njengoba abanye babo emphakathini yabo abatshelwe kusenesikhathi. Amanzi sivele sibone ngoba sephelile singatshela amanzi mezophela. So ngaphandle kwamanzi ke ngize ngikwazi ukuphila usuku lonke nje lunzima kabi ukuthi ngaphela ngaphandle kwamanzi. Inkampani Umngeni ithi nakuba kusekhona ingqinamba bakwazile ukwenza inzuzo engango 1.2 billion wamarandi onyakeni ofile. Eindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.